Njengoba nazi ukuthi umfowethu akasekho. Imina ozokwengamela yonke into la. Mabiyela, ngicabanga ukuthi singaqala ukusibizela kona la. Mabiyela. Mfowethu. Eyi ukuthi ikhanda lami liphithene kakhulu. Yabo nje uma buyisa ngami lapha emhlanganweni. Esikhundleni sokusatshela abantu bantula ukuthi abeze bazolobola kodwa wenza nini? Uhlehlisa kwasami. Wena nika uKhaya ithuba lokhu akuthathandi finish. Hayi ngeke baba. Uma ngabe ungashongo kanjalo pho yini ndawo uhlehlisa amalobolo? Wena ngicabanga ukuthi wena fanele ufanele umncane ukuthi beze la amalobolo kusasa aqhubeke. Kusasa kanjani imphemba singalungisile lutho la ekhaya? Hayi vele anidla nidinge kulungisa lokhu thina esilungisayo. Ayisekho indaba zey'ngxoxo zamalobolo kusasa. Ngenxa yempepho Nozipho. Impepho yenzeni? Akufanele ushisele impepho la ekhaya Nozipho. Ichaza khona mfethu ukuthi ngiyakudinga manje ukuthi usondele phela sekuyisikhathi sokuthi ubuze ohlala nathi la ekhaya. Angathi kuzosiza ukuthi ungiphumele ungihambeleke manje sekuyisikhathi sokuthi ungihambele. Noma mhlawumbe ufuna ukungibopha ungibophele ukuthi ngabulala umfowethu engavundla naye esiswini igazi lami. Okubaluleke kakhulu ukuthi mina Sihlangu aka Mpintshi kusasa lokho kusayo ngiyonomuza lapha emzini kamfowethu. Namanga. Awu wena. Ngibingelele Sihlangu aka Mpintshi Shange. Hayibo, uSibu. I-one night stand yakho, uSibu lo wami engidube ikhaya ngenxa yakhe. Kahle kahle ngathi uzomele ngishaye umoya. Uyabona lento ezamayo kumele wazi ukuthi angeke izilunge ntombazana. Uyabona wena ngakuphalaza. Uma ngaphinde ngidle umphalazo wami ngaba ngiyithandi kwanhlobo. Ya wena isifebe somfana. Wenza ba one stand. Eh? Uyamazi uThembi? Behlala idudla sendawo. Ey mfethu okwahle kancane. Yazini anginasikhathi sakho ngicela ungiphumele. Eh. Indaba ujwayele kabi. Isikhathi sabo ungenaso. Eh? Thembi usuyasangana yini? Ucabanga ukuthi wenzani? Yini le engaka bese sinawo ukuthi usungaze uzungibulale ngempela? Yini le engaka bese sinawo Sibu? Sonke lesi sikhathi nginawe, ushaya ukuthi awuzwanga lutho noma uvele uzoshaya udlule. Kusho uyinja Sibu. Thembi, mina bengijezisa sobabili siyasizana nje okwesikhashana. Bengingazi ukuthi mina sesifake nama nento zabo ama string attached kulento le. Okusho ukuthi asibabili sibaningi lento yashintsha shintsha. Namhlanje ufaka isidudla sasa ufaka isilenda. Ngiyabuza Sibu. Thembi mina ngokwami kusawena kuphela. Kodwa Sibu namanje usaqhubeka ungenza isilima. Ucatha ngazi ngangononto, ucatha ngazi ukhaya umjwayela kabi endlela ukuthi uzolala nodadewabo, uphinde uzolala nononto. Uma wengane yakhe, uma wengane yakhe pho. Thembi ngicela ungiphumele. Okunye engicela ukwazi ukuthi akuwona umsebenzi wami ukuthi mina ngihambe ngibuza abantu la ukuthi wena uma wengane kabani udadewabo kabani ngabe ngibona ithekeni mina yangithanda nami ngayithanda isister ngisahlangene nayo okunye ngicela ngiphumele la endlini Lalela Sibusiso, kulungile ngizophuma la emnyango kodwa ufanele ukwazi lokho okwenza kumina ngelanga kokuya kwena and uma ufuna u-one night stand kokusiza nje ukuthi usheshe uyichaze intombazane ukuthi no ngizoshaya nje ngidlule fanele wazi-ke iy'nyembezi zomjolo nazo ayiweli phansi njengazonke lezi nyembezi Okay sis before uhambe yazi ngibonile izolo the time ubhuti wakhe engixakazisa laphana ukuthi indlela ongimele ngayo ukuthi ukheshile futhi singathi usuyangithanda ngempela. Mina sesengifuna uku-understand ngihamba ukuthi nginey'nkinga ey'ningi and le nto yama-commitment mina ayingizinzi ngikwazi ukuzimela. Ngeshwa-ke bhuti wabantu kufanele ube strong ngoba le nto yama-commitment ila eduze kwakho. Soon nje usuzoba udedi khululeka. Sengizoba udedi? Hayibo sengikhuluma ngani? Khuluma ngoNondu, uNondu umithi and umithi ingane yakho. And kufanele uwazi uma wakhe akasipetuli bhuti wabantu angizwa. Yabo ukhaya wasekhaya ingane yakho uwa nayo uvuka nayo ngenxa kama wakhe. Kuzofanele ujime bhuti wabantu khululeka. Kahle mfana usangene. Ufuna ukubonani ngempela? Ngifuna ukubona leli side likaMpintshi engangilindele ukuthi ngizolibona. Kade ngifuna sithole umuntu obulela ubaba. Akona ngempela ithini inhloso yakho wena. Ngafika ngakuncenga kahle, ngithi ngilekelele emva kwalokho uma emfuka ekhaya usuzenza umnumzane. Wena mfana ngiyabona inkinga yakho. Ubaba wakho akufaka kakhulu ephaketheni lakhe. Manje ucabanga ukuthi uzogcwala nasemaphaketheni ethu. Lalela-ke mfana wami ukudla kushintshile-ke manje epletini. Sekuzofanele uncengele inhliziyo yakho-ke manje. Idle khona lokho kusepletini. Ngikhuluma ngakuphi baba? Khuluma ngalokhu ukuthi wena usuzohambe komnumzane lapha kashana. Phela ngizwile kuthiwa uma uthi hhayi ungeze uzohlala lapha ekhaya. Mina njalo njengendodana endala akukhulunywanga ngami. Njengendlalifa akukhulunywanga nami. Engathi sekuzofanele ukuthi uhambe ngoba yonke le nishinishi esikhuluma la isusiza muntu lapha phakathi. Hayi bantu uyadlala. Angihambi la ngiyindawo. Futhi ke namhlanje ngiphila saka. Ngifuna ungikhanyisele kahle ukuthi ngampela ngampela ithini into yakho. Ngafika ngakhuluma kahle nawe ngathi asihambe siyothola umuntu obulala umfowenu. Wena emva kwalokho wenze njani? Usuwaqhoqhobela amalobolo kaNozipho. Usuyombatha ngubo yinye noma engakahlwana intuthwane yodwa nje baba. Wena usuzoba nendodakazi. Ube nomuzi. Ube nomfazi. Yini ngathi usuzuza kakhulu nje wena ngokufaka abantu. Hayi ndani ehlisa phela Hayi thula thula wena sifake singenakusasa. Sakhuluma amadoda njengama. Isandla sami. Duma kudayi bo, myeke muthi ukuthatha ngamawala. Baba, uNkulunkulu mnandi mandla wonke. Ngiyakhuleka kuwena Mvelinqangi. Ngicela ungikhumbule Nkosi umzuzu njengamanje Baba. Ngicela ungibeke Nkosi phambi kobuso bakho uNkulunkulu namandla. Unginike amandla Nkosi okubhekana nolusizi engibhekene nalo kulo muzi Nkosi ohlaselwe ubumnyama Nkosi. Ngicela ukhumbule Baba indodakazi yakho Nozipho. Kulolu sizi olungaka ebhekene nalo njengamanje Nkosi. Baba ubathathile bonke abanikazi bamaqiniso. Bangishiya baba nejoka okuyimanje okumele mangiphule iy'nhliziyo zabantu okumele futhi ziphinde zilungiswe yimi. Baba ngiyahluleka ngokwami. Ngicela ungiphe amandla Nkosi. Ngicela ungangilahli baba. Amen. Manje ngamanje mina ngikudinga umthandazo wakho. Akudingeki iBhayibheli la. Into edingakalayo ukuthi ungitshele amaqiniso wonke njengoba enjalo. Uma ngabe uthi mina kufanele ngishisele iphepha la ekhaya kumele ngiyishisele kuphi? Uma uthi akumele izinto zami zenziwe la ekhaya kumele zenziwe kuphi? Khuluma mina kumele zenziwe kuphi? Nozipho mntanami. Nozipho. Awusiyena owashaya mntanami. Oh, Godide, ndlela kaSompisi. Hawu, kodwa kehla lami wasukhule kwesokuhle komuntu ozocela ihlobo esihle. Hawu phela, sihloniphekile thina boSompisi. Kufanele uma ngikhuluma, ngikhulume nje ngimhashe umfowethu. Phela umfowethu yena omdala. Sonke sikhothama kuyena. Hayi, kuhle. Seside nesikhathi. Awu madam akhona, omphemba ngelani. Awu, dlela kaSompisi. Godide, wena waphemba ngamakhanda amadoda abanye bephemba ngomlilo. Wena waselenge. Wena wabonakala. Awu kakuhle kwethu, kakuhle kwaGodide kaSompisi. Uyabona-ke le nto ke iyona nto engiyithandayo-ke. Uyabona ndodana usenza siyiqhenye njengoyihlo. Mfowethu, hayi ukhulisa indoda. Awu. Wena oh Godide. Awu, hayi, asihlaleni phansi. Umama usawusilungisela okuphosa. Mfowethu, awazi ngijabula kanjani uma ngikubona kanye nendodana. Hey, Hawu mfowethu, uma kuthiwa zonke izinto bese zimbumumo, ingabe njengamanje ngiphuza nje umancishana wesiZulu. Kanti mfowethu kuyolunga ngenye imini. Kodwa nje asibonge nje kuphela ukuthi indodana usenzele into enhle kangaka. Ngixoliseke mfowethu ngokuthi sinithathele phezulu. Kodwa ke sisazoxoxa nje mfowethu ukuthi yingani indodana ithathele isinqumo. Sisazoxoxa lokho mfowethu. Manje indoda ewumkhongo omncane. Yini uyangeya yini bafo? Yabona mina ngakhishwa inkwethu la. Yabona la endaweni mina ngakubambela nje amawele bhanqe namakhanda qophela umlando. Kodwa bafo hayi ngeke. Engathi lo mlando wakho waziwa wena wedwa hayi mina ngeke angikwazi umlando wakho njalo. Fanele phela wena ukuthi ungazi. Angani sikhule egodini ezahlukene. Awubaba la. Hayi mina uyazinaka ngihlupha. Angani phela wagunywa igoli sayi sabhizinela izinto zakho loyijuxa juxa. Thina nje isiZulu lokhu sakhula kusona nje sesibambe. Ya mina mfethu hayi cha. Angidlulisa ukubonga mfethu. Yabona mfethu indlela enenze ngayo. Thatheleke phezulu nje. Yabona ligxathu elikhulu phela manje lengilithathayo. Ungaseka nje mfowethu ayikusho likhulu kimi. Hayi bonga thina Godide. Bonga thina. Ngizwile phela wenkabi yami. Kuthiwa wena hayi ayilokhu kunjani impela itshintsha uqobo lwayo. And ngiyezwa la endaweni kuthiwa le ntombi yakho ayimisile impela. Eyi kunjalo mfowethu. Hey ngithatha umuntu engimthandayo. Ila umuntu ongithandayo futhi. Angingabazi nje mfethu ukuthi leya ngane isizomelana nazo zonke izimo engavela endleleni yethu. Yabona mfethu ithwele leya ngane. Angifuni qamba amanga. And akekho omunye umuntu oyethula imithwalo ngaphandle kwami. Hayi kuhle Godide asilande. Silande. Ngimncane ma, ngimncane ukumelana nalobuhlungu eningizwisa bona la ekhaya. Ikakhulu njengoba ngingizwiswa umama ongizalayo. Nozipho mntanami. Nozipho ngiyazi mntanami ukuthi njengamanje ngibuka njengomama omubi kodwa Nozipho Kodwa ini mabele? Kodwa ini? Wena vuma nje ukuthi uLindani utshwala nje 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 ufunzile. Ufunza uma wakhe wahlele kuyibamba uhamba olala lapho ngaphandle wabuya nengane ozosula umuntu ongenacala. Umuntu oze wahamba emhlabeni azi ukuthi yena unentandokazi yakhe umafungwazi kanti lutho. Nozipho ngicela ukuchazela. Uzochazana? Uzochaza ukuthi ngizelwe nesifo nje ngenxa yakho wahlule ukuyibamba. Uzochaza ukuthi ukwazi ukuhlala nomuntu 20 years umfihlele imfihlo engaka. Hayi mina ngifose sele sele ukuthi angimtshele umhlenge iqiniso lonke ngokugula kwami uzenza muhle ngami la. Yazi Nozipho ngicela uye ukhuluma into ongazazi yazi. Ubaba wakho akamsulwa kuyona yonke le nto le. Ubaba wakho bazi kahle ngesimo sakho yazi Nozipho. Hey angifuni ukuphinde ngizwe lutho ozophuma emlomeni wakho njengamanje ngaphandle kokuthi wena ungitshele ukuthi uma ngabe ngafanele mina ngishisele impepho la ekhaya kufanele ngishisele kuphi. Uma ngabe ngamela mina ngenze izinto la ekhaya kumele zenziwe kuphi. Ngempela ubani ubaba wami? Khuluma ma ubani baba wami? Angimazi yazi angimazi ubaba wakho. Nozipho ngiyakuthanda mntanami yazi uthando lwami lwanele kuwena mntanami. Ngiyakuthembisa Nozipho ingxoxo zakho zamalobolo sizokwenzeka. Ngizokwenza isiqiniseko sokuthi kuyenzeka futhi kuzokwenzeka khona la ekhaya noma sengingaphupha nhloboni yephupho noma leyo mpepho ingangashi kodwa zizoqhubeka mntanami. Ngiyakuthanda. Uyabona-ke ndodana, nguyihlo futhi nguyihlo ngqo, hhayi uyihlo mncane, ngoba akekho noyedwa osadla nhlamvana esisendlini kababa. Ngifuna sicaciselane into eyodwa nje, ukuthi ungakulingi ungisole ekubulaweni kamfowethu wegazi, futhi ungangilawuli. Yabona umuntu obulala umfowethu usazokuvuna kutshalile ngesikhathi esifanele futhi ngendlela yami. Nakhu-ke okuzokwenzeka, wena uzohlala la endlini, ulale la endlini kuze kube kusasa, kuze kuqhubeke kahle amalobolo kadadewenu. Angisakwethembi wena, ungaze umoshe. Nakhu-ke okunye okuzokwenzeka. Yabo lo muntu lo omthukile lo, ubaluleke kabi enhliziyweni yami. Kufuneka ufunde ukumhlonipha ngoba kungekudala uzobe nekhaya la kodwa. Ulufihle. Into endala lena yahlula omkhulu yahlula ogogo. Bosompisi, niyaphila? Awu sikhona ndodana. Ungena nje eh siyakhuluma la nomfwethu ukuthi ngempela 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 izinto zamanje ayisafani nakuqala. Fana ngabe manje sesiyamemeza emasangweni eh asekhweni lakho. Kodwa manje ngoba izinto zamanje ayisafani nakuqala asikafiki namanje. Uyabona uma kuthiwa wami mina lwamuzi ngempela ngempela bekuhlabisa imali eyibhadi kabi umuntu efika ilanga seliphumile. Ah, kanti cha mfowethu, mina isimo sakulowa muzi ngiyasazi kanti nezinto azisahambi kahle njengakuqala. Kanti noMabiya lapha uwumuntu ongasekiwe emndenini. Ngiyayibuza ngiyayiphendula nje ukuthi eyi kazi kuzohamba kanjani. Ngihamba khona. Eyi Hayi bo ngeke nabona ngikhathazekile nje asambeni sambeni senginileshele manje asambeni sambeni siye siye khona lapha ngisola nomakoti wakithi. Eh baba umdala ihlangu sikamkhulu obusithethe waphathwa ubaba kwenze njani? Hayi khululeka konke kusemotweni manje asambeni asambeni isikhathi sambile bakwethu. Eyi ngisamangele ke nje ukuthi sizoze sihambe nemali singasayishisele nangisho impela. Eh kodwa ke mfowethu umuzi wakho ubukeka uwumuzi omkhulu. Fanele ngabe indlu yangasenhla ikhona nje sikwazi ukushisa impepho. Kodwa ke sizothini ke mfowethu ngoba sewaba umfundisi. Hayi mfethu singaphikisani ngalokho. Mina nje engakusho nje ukuthi nje ngathi hayi asithandazeni konke kungahamba kuzohamba kahle. Sibambene ngezandla. Thixo baba hamba nabo-ke manje ubahlenge ubahole bona ubuwena babozothi uhambe phambili. Nginxusa lapho beya khona melusi olungileyo ubonakale melusi olungileyo ubahlenga konke okuzothi kwenzeka kube okuvela kuwe. Kuphathe baba ezakho izandla nalapha ubathambise iy'nhliziyo. Nginxusa melusi olungileyo konke kulunge behambe kahle bephephile beze bebuya sekulunge konke kube kuhle baba lokho sikusho sikunxusa manje naphakade. Amen. Siyabonga bosompisi bogodide. Ngicela ke ukuba ke sihambe nani kule ndlela. Ngiyathemba ukuba niyangizwa noma ngikhuluma nje phakathi kwamagceke enu niyezwa ukuba ngithini. Mkhulu mathanga etshitshi nawe baba nyawo zengane ziyadela ngoba zayidovadova bahle enkulu. Cela sihambe nani ke sibuye naye umalukazana ezoqhuba lesi sibongo siqhubeke siye phambili. Hayi sibala. Hayi. Hayi siphambili bafana. Kodwa uyayibona ukuthi ayikho lento lena. Umakhelwane, yabona nje mina kuyimanje. Phitheni ikhanda ngoba angazi noma bayeza laba bantu noma bezini. Angazi. We Jereva. Bese ngithi ngizoyithathela imali yedosha likamama. Kodwa nawe mfazi usala usuba nje yinhlwa awunamndeni. Ubususolise singomakhelwane. Bekamadonda. Yazi mina bengikubizela ukuthi uzongiseka. Uma ukuthi wena ubuze la ngoba uzohlekisa ngami. Uma ubona ntombi ungangishiya. Ngiyazi ukuthi mina ugogo uzofika la azongiseka. We bhatata. Ungangitsheli mina ngalo mphupho wesalukwazi sesangoma. Ubona nje mina ngingabhuli njena ngoba akekho umuntu ongangitshela ukuthi angihambe naye ongazazi ukuthi uyiliphi enze njani. Ngeke mina ngize ngitshele womunye umuntu ukuthi fanele ngenze njani. Fanele ngihlabe imbuzi lutho ntombi. Hawu ngiya ngendaba zembuzi ke mina. Mina ngibuza ukuthi uphi uNondu ngoba phela ngabe ufike naye nje ngabe uyalekelela lapha. Oh, usuyabhuqa. Ushaya ngazi ukuthi awazi ukuthi eyami izalisa okwembuzi. Nanoma yiphi impongo ifikayo la endaweni, ifika imithise eyami. Phela eyami ayali muntu. Uyalazi idumbe lethiwa uwali umuntu. Eyami ivuma yonke into. Angizalanga mina, ngabola amathumbu ntombi kaBiyela. Uthini kumina wena manje? Ungitshela ukuthi uNondu umithi? Kulokhu ke ntombi, uphule irecord. Angazi noma ngizothi irecord Noma ngithi uqopha umlando. Uvani wazalela wamithela inkuzi malanga yephara. Uyazi wayengcono lo wasekuqaleni. Ngabahlukanisa. Kodwa ke ngangithi phela uzothola ongcono ozokwazi ukuthi akhokhe enze njengoba kuzokwenzeka kwindodakazi yakho uNozipho. Ngiyakuzwa mina konke lokho okushoyo mina ngibuza ukuthi umshiyeleni uNondu ngoba phela ngabe uyasilekelela lapha. Futhi nalokhu ukuthi uthi umithi kwaleso sisa sikabonakali. Ungangitsheli mina ngaloyo. Uyabona mina udoti. Udoti angizwani mina nodoti, angihlali mina nodoti. Ngikuxoshile ngathi awuhambe uye le ephareni layo uyokipita khona. Ngikhathele. Hayibo. Ungazi ukuthi kune kunemoto eduma sakuma lana. Okungenzeka ukuthi sebefikile. Wathi ngiphuthume ngithathe iphinifa lami. Nkosi makhelwane. Sekuyibona? He hawu nkosi yami ngaze ngagile kona makaze ungingi ungilani ke namhlanje uduma kude nje bengakafiki kuze kube manjena nje. Ngoba phela akekho. Akani umuyeza yini? Hayi ngilingiwe nkosi. Nontu, angazi ukuthi into ezamayo kodwa-ke ngicela wazi ukuthi angeke izilungu. Hawu. Uyakhumbula nawe usangishela ukuthi wawuthini? Ngangithini kuwena? Ngangithi mina le nto ofuna siyizame ngeke iziphumelele. Kodwa buka namhlanje sinomntwana. Ngobani? Ngoba uzama uzolahla ithawula. Gula-ke impela wena. Mina-ke sengiqhubekele phambili. Angisabuyeli nje emuva. Uma ngizwa ngathi kuthiwa uNozipho uyalotsholwa nje namhlanje, iliphi ikusasa? Usungena endabeni engakufuni-ke manje Nontu. Ngiyabonga ukuthi ungilungisele ingane ekuseni, ngiyabonga futhi ukuthi ungenzele isitsha. Kodwa-ke kumele uzazi ukuthi uhamba uphelele phi uma uxoxa nami. Kuyadlala babakhe. Hawu, ngiyaxolisa. Buka-ke phela. Ungiphathela okuncane uma usubuya emsebenzini. Hambe kahle. Maleka uhambe. Cela ungicacisela kwenzakalani ekhaya? Siyonto usahla naye vele? Ngale nje ukuthi awuhlangene nalokho ukuphendula umbuzo wakho. Cha, uNondu uzoqoqa amasalana akhe abuyele ngowakhe. Uma ngabe mina kumele ngimphelezele, ngizokwenza lokho ngokwami. Futhi ke angazi ukuthi ubuza kanjani lokho ngoba wena wathi akalalela ekhaya. Lalela sisi, into ethi uzama ukuyenza ngeke ize ikulungele ngikutshele. Njengoba wafika washiya ukhaya nengane encane isancela ubisi, manje uzomfihla ngesisu sephara le ndawo elaziwayo. Ungakhulunyiswa i-stress sisi yazi. Lento yenzeke kona noSibunje ayingasichaphazeli sonke. Awu ngeke ngenze imizamo yokuthola indoda yami back. Ngeke phela ungibangise kuSibuphi into uzongibangisa kumfowenu futhi. Ngifuna ukubona ukuthi elakusasa lizoshona lusale ekhaya. Mangase nje ezwe ukuthi ulala nje ngoba umithela ingane uzophinda futhi emva kwenyanga ezinani uphinde futhi umshiye. Yazi kuyamangaza ngempela. Mangithi ngibuka wena uhambe ekuseni abuye ebusuku ohlulwa ukuklina ngisho indlu uye kumfana apheke akhe amanzi agade ingane eyedwa bese ubuka mina. Uma wengane uzama ngandlela zonke ukulungisa izinto. Futhi ngathi uyakhohlwa ukuthi mina noKhaya sesike sambatha ngomoya. Angazi noma ngathiwa sikhona into esimtshelayo ukuthi uyokholwa bapha kwami nawe. Sisi kuyacaca ukuthi ukhaya umazi kahle wena sengibonile. Yazi ngimazi kangcono mina ukhaya ukudlula wena. Yabo nje into engakutshela yona ukuthi mashona la namhlanje kube emsebenzini funa ukumnika lento akade agcine ukuyithola. Sibone ukuthi kusasa ekuseni uzobe sasho wena ukuthi angipakishe izikhwama zami ngihambe. Uyazi ukuthi lokho ngeke ngikusho ngobani? Sobe khathele imbithi. Mphemba. Yazi nje ngifikelwa yinyembezi zenjabulo. Bengaze ngicabanga ukuthi ngingumuntu ongangithanda kangaka ebese sazi isimo sami. Yazi ukhombisile ukuthi ungithanda kangakanani and ungikhathalela kangakanani. Cela ukuthi ungithembise into eyodwa Mphemba ukuthi makwenzeka kuba khona okuphazamisayo ngendaba zamalobolo kodwa ungadikibali uma ukuthi kumele ngizohlala kini ngingalotsholwanga hhayi lokho ngizokwenza bandla ngiyakuthanda mhlenge Eh baba Shange Dumakude Phangandawo iyakhuleka intandane yakantu icela ukubeka isihlobo esihle ngiza nesithole sami esimatshe ehlathi ngiza nesithole sami esiyindlu ivaliwe ngiza neduna lami elinkone ngize nezibukazala elibafazi bewela. Eziphakethe-ke ezimbi. Ngiyema la. Hayibo, Ramadan, ibona awazongila uhlangothi singazuphi. Ramadan. Hey, kuzofuna ngithume ingane ngeke. Hawe Jesu. Ramadan. Celiwe. Lindani, ngikuphathele nakho ukudla. Ngiyabonga, ngiyabonga. Ngiyaxolisa kakhulu ngento engiyishilo izolo. Bengingaqondile. Asedlule lapho, Lindani, idla. Angifuni uze ufele la endlini. Yazi asikho isidingo. Ungangiqaqa nje. Mangabe buya umpintshi uzophinda ungibophe futhi ngeke abone ukuthi khona into ekuyenze.